Khulekani niqinise bantu abami isikhathi simbi. Khulekani niqinise bantu abami isikhathi simbi. Ngibona intukuthelo kini emehlweni bantu abami kwenze njani? Bathi ubungakezwa yini ukuthi indlala ibangula kangathi kanjani? Ngoba umongameli usikhiphile isibonelo semali nokudla kwabaswele. Bathi asazi nathi sigcina ngokuzwa ngakho emsakazweni bese ngakaze sikuthole. Hey ngoba usizo liyaphuma emazingeni aphezulu. Inkinga kalifinyeleli kithi emazingeni aphansi. Ngazi liphelelaphi isimakade ngoba abanye bazonotha kakhulu kulesi sikhathi sosiza abanye belambile. Umongameli imali uyithumeni niva kithi kodwa ngibone ngathi izophelela entalashishe emaphaketheni kwabathize. Umhlaba wonke ulambile, abanye badla imishanguzo. Uma bengakuthola ukudla bazodliwa yikona ukufa. Hey ngoba naliqiniso seliyabophisa kulezi insuku. Bakho ke qinisani khona emangeni bantu abami sekuyiyona ndlela yokuphila kulezi insuku. Khulekani niqinise bantu abami isikhathi simbi. Isivinini indlala kanye necorona kuyaqhudelana. Kufuna ukubona nje ukuthi ubani ozofinyelela kuqala empilweni zethu. Mangithi ngiyabheka kokubili kuphethe ukufa esandleni. Ngakho ke masinde kulolu ubhubhane ngeke sidabule kwindlala na kanjani. Khulekani niqinise bantu abami isikhathi simbi. Lesikhathi kuvalwa indlela emsebenzini kuthina kwavaleka nendlela yemabhodweni bandla ngephutha. Ufakazi walokho yikati eligolozile namanje ukusuka eziko. Izolo emajele bekugcwele abadlwenguli kanye nababulali. Namhlanje kugcwele abazali bethu bebeyozama thina okuya ngasethunjini bakhalele ozankosi kodwa Nkosi kathatha ucingo ngafonela umfundisi ngicela nje ngikhulekisa isikhathi simbi uthi angifaka imali ebhenke uzongikhulekisa shwele simakade uthande nginalo ngoNkulunkulu lingivala amehlo namhlanje ngikhuthuzwa ngalo igama leNkosi mangiphucwa lokugcina bengizibekele bona iqiniso kayikho into yamahala kulomhlaba ngoba nawo umkhuleko kulezi insuku usuyadayisa. Ngakho ke sikhulekeleni niqinise abantu abami isikhathi simbi. Enqomo omunye ethi nayo imali yeqolo ikhushulwe kahle nje sekuvalwe notsholwa ngoba izingane bezobhubha indlala abazali bebanjwe yibhabhalazi ngemali empupha abantwana bengadlile ekhaya. Enqomo umongameli emshayela izandla ngoba nathi ekhaya bese sithembile ukuthi umfowethu nakulonyaka enyuvesi uzogogoda ekwazi ukuthola itoho ezolekelela nasekhaya kodwa kubonakala engathi nangonyaka ozayo yobe sahleli khona edeskini. Ngiyaxolisa-ke bafundi impumelelo yenu ihlehlisiwe. Sesiyophinde sibone ngawo unyaka ozayo ekhala omunye ubaba ethi lezi ingane ziyatefa kungani manje zingafundi ngamafoni njengoba bekushiwo. Ephendula omunye umntwana ethi yena ushoda ngemali nje yokuthenga icathulo ubengayithathaphi imali yokuthenga ifoni kanye namadatha ngoba kubalekile ukugodla umbono wakho uma ulwazi lwakho luluncane ngaleyo nto ngoba kulula nje ukukhomba abantu ngemini uma ungakazi ube kuleso simo. Khulekani niqinise abantu abami isikhathi simbi ngoba mina sengibonile kulelizwe mawufuna ukuxhopha umuntu ehluphekayo fanele umthembise imali umlomo uyavaleka kwazise nasesiswini usuke engadlile yona impilo esiyiphilayo ke kulelizwe. Ngiyaxolisa nami ukhaya inqamula inkondlo ungakayiqedi inkinga nami esiswini ngangidlile ngizilambela. Khulekani niqinise abantu abami isikhathi simbi. Khulekani niqinise abantu abami isikhathi simbi ngokaGubhela chapter 1 verse 1. Khulekani niqinise abantu abami isikhathi simbi.